Okay. Thina Khumalo sazalwa enhluphekweni baba. Thina Khumalo sazalwa endlaleni, indlala ayisithusi khehla uma kwenzeka ivela. Ukuhlupheka siyakwazi, ukunethwa yimvula siyakwazi. Yinto esikhule ngayo leyo, esihlale futhi siyivivele ukuthi noma ivela siyakwazi ukuthi siyi-attack-a kanjani impi kanjalo ke. So ke akubalekile ke khehla ukuthi umuntu afune ukwazi ukuthi sifike kanjani la sifike khona. Akubalekile ukuthi yini sisazoyenza ukuze sifeze amaphupho ethu ngoba thina khehla asinalo ikusasa eliqondile. Asinayo into ephathekayo khehla ethi mina ngithembele kunayo into naya ezongisiza kusasa mhla yafika eduze kwami. Yonke into sibona mase kusile ukuthi sihlanganisa ini khehla ukuze kuphile ingane. Sibona mase kusile ukuthi yini sizoyenza osukwini ukuze silale sibe kokuthize etafuleni lezingane. So ke khehla ukuphumelela kwabantu akufani. Indlela eyempumelelweni khehla ayifani. Omunye umuntu khehla uyalunga asahlupheka, uyalunga angenamali, uyalunga kusabheda kusasemnyama athi uyahlanganisa kungahlanganiseki, umbone ukuthi uthobile uzehlisile, hayi ngoba ezehlisile khehla indlala, uthole ukuthi indlala imbambile, uvumela noma ngayini, uzama noma ngayini angayihlanganisa ukuze aphile. Nangu 2024 khehla 2024 khehla ngifuna ukuthini, ngifuna ukuthi angimfuni umuntu ozodependela komunye umuntu. Awungizwanga khehla. Ku 2024 angimfuni umuntu ozoncika komunye umuntu khehla. 2024 ngifuna ukuthi wonke umuntu khehla ayimele, wonke umuntu ayifundise ukuthi yonke into engiyenzayo ngiyizabalazela. Ungadependeli komunye umuntu ngoba mhla wasuka eduze kwakho khehla uyobunisa kwesihlahla esideshuniwe sasuswe emanzini. So ngifuna khehla ukubhebhethela lo moya ukuthi ungumfazi uhlele ekhaya, ushadile awushadanga, uyasebenza awusebenzi, unganciki kumlungu wakho ngoba mhla efuna ukukuxosha awazi ukuthi lolu dleli ngelinye ilanga. Ungancike endodeni ngoba awazi mhla yakushiya ukuthi uyolala udleli ngalo suku lokho noma uyophuma ubheke kuphi. Abantu abaningi ngesikhathi nithandana kokuhle kumnandi bayasuka eduze kwakho, bayakuhlubuka, bayakubalekela, bayakuhlehlela ngoba manje basuke bebona umona khehla kumuntu, umuntu onomona khehla uhlale ebona omunye umuntu njengomuntu ophakeme. Awusangizwanga futhi khehla. Umuntu khehla onomona uhlale ebona omunye umuntu njengomuntu ophakeme. So uma uSathane esekushayile khehla, uma inkinga sezikudaxabulile khehla, yila khona kuzovela khona ukuthi bokade uhleka nabantu abayizitha kuwe. Yila kuzovela khona ukuthi labantu bokade uphila nabo abantu bekade bengaphili nawo. So ngifuna ukuthini khehla, ngifuna ukuthi kulonyaka ka 2024 asinciki kumuntu khehla. Mangabe sho ukuthi ungangiphakela ipalishi lakho noma uthi uyangiphakela khehla, angincikile kuwe nami kukhona amandla amaseceleni engidependele kuwo. Agade ukuthi uma kwenze kugudluka wona ngikwazi ukuthola ngibalansini. Ngiyamsaba khehla umuntu oncike komunye umuntu ngoba mhla kwasuka lolo godo lwakhe noma lolo dondolo lwakhe ubuka umhlaba wonke. Ngoba nangesikhathi futhi kumnandi kukuhle nisuke nibuka umhlaba wonke. And abantu basuke begade iphutha leni, liphutha lomuntu oyedwa. Basuke bagade imistake yomuntu oyi-1 ngini bese bagiya ngaleyo nto. So ekhehla lami 2024 zikhona induku khehla. Ngabe uyagembula, ngabe unebusiness office ukuliqala, noma ngabe kuthiwa ke khehla sothathe isinqumo sokuthi ngiyahamba manje ngiyothwala. Lokho zobukwenza khehla kulonyaka kwenzisise ngoba vele isikhathi sisekho khehla sekulate. Sekonakele khehla uma ngabe ukuthi uyisigebengu ushaya imoto akusasizi khehla ukuthi ngithi nephenduka ubuyele enkosini. Lokho othembele kukho ukuthi kuyakusiza qinisa kuko kakhulu khehla. 2024 konakele khehla, indlala siyibonile isishayile ngonyaka ophelile. Abantu abaningi bekhalile ngonyaka ophelile khehla, abantu abaningi belahlekelwe ngokuningi ngonyaka ophelile, kubhidlika ama relationship. Abanye kulonyaka bancela iminwe khehla abanamadoda, abanye kulonyaka bancela iminwe khehla abanawo abantu abaphila nabo emhlabeni, abanawo abantu ebebekade bephila nabo abasekho njengamanje, sebesele bodwa. Impilo ke leyo khehla edinga ukuthi ufunde ukuyimela, ufunde ukudependela kuwe
ungaze ufune ungwane, ungaze ufune indoda, ungaze ufune umlungu ozokunika imali, ozokunika ushintshi njalo ngokuphela kwenyanga ngoba mhla wakujikela sosankingeni. Kuningi kehle engakukhuluma kodwa nje khehla into engifisa ukuyisho sengivala nje baba ukuthi kulo 2024 khehla uma kukuthi awungibingeleli ibambe kanjalo nami ngizoyibamba lapho. Uma ukuthi khehla asikhulumisane asihlekisane nawe kuzongisiza ngani khoma lokuhlekisa ungangihlekisa. Ibambe khona lapho khehla nami ngizoyibamba khona lapho ke. Sifuna into ezosiphumelelisa empilweni. Sikhathele khehla ukuncenga abantu abangasincengi, sikhathele khehla ukukhalela abantu abanganendaba lathi abasebenzisa izinyembezi zethu ukufeza izidingo zabo, abasebenzisa izinyembezi zethu ukufeza amaphupho abo. Bazi kahle ukuthi masike sasuka eduze kwabo kukhona ukugedla nokukhala okuzayo kithi. Siyasuka kulabo bantu. Njengamanje sifuna ukuyimela khehla, njengamanje sifuna ukuzenzela owethu umcebo, njengamanje sifuna ukuzenzela eyethu legacy. Ongwane. Ngamanye amazwi ngwane uthi umuntu akangafuni ukucela umuntu kodwa yena akafune ukufunda ukuthi lo muntu acela kuye yena kuze abe nakho angenza njani naye ukuze abe nakho naye. Khumalo ngiyithanda ngendlela oyibeka ngayo khehla. Ake ungajabuleli Khumalo okunikwa ufish. Ake ungajabuleli Khumalo ukuthi njalo wena uma uyocela ungwane uzofika kunika ufish. Awukujabulele udoba Khumalo. Awukujabulele ukuba nodoba lokwazi ukuyilandela abakho fish. Ngiyayisaba leyo kunikwa ufish khehla. Ngiyasaba leyo lokuphila ngokucela, leyo kuphila ngokubonga. Asekubongwe wena khehla. Akukuba ngolunye usuku isizi siyabonga kuwe Khumalo usizile. Ngiyayisaba leyo kunikwa ufish. Ake kube wena obanika ufish Khumalo. Amen. Angazi noma ngibeka kahle yini baba. Kulonyaka khehla asincenge. Akuncengwe thina. Kulonyaka khehla abantu abangadependeli kwabanye abantu abayimele ivale baba. Amen.